Mtamarishi. Awe phela bonke. Nansi imali yakho. Umuntu omiyo kona namhlanje asingaye ngithi ayinomphimbo nje. Ubuyele ngidalashe. Mabhece yaba le mali. Imali yakho le. Awukhumbuli isikhathi siphuza le ngezansi eshilasi ukuthi ngaphuza ngayiqeda manje ngasethi awungiboleke. Ngizokunikeza mina ngomhla ka1 mase kuphela inyanga. Konje umhla kabani namhlanje? Mhla 25 namhlanje. Angithi sasivumele ngokuthi imali yami uzongikhokhela makuphela inyanga. Hale akusiye yami uzofuna makuphela inyanga. Izophela nje inyanga. Kodwa manje nawe yasho ukuthi inyanga sezophela akapheli. Awucabanga ngobe kuyimini ebengiyifuna imali sezophela inyanga ukuthi uzokwazi ukungikhokhela. Ingakho ngibona ukuthi avele sesitike emazweni entulo straight. Imina manje intulo. Cha vela mabheca ngisho ukuthi wena intulo. Ngisho ukuthi asivumelane ngamazwi asekuqaleni. Phela amazwi asivumelene ngawo, amazwi wami. Amazwi wentulo. Kushuthi imini intulo. Futhi thatha le mali. Ngiyakukhokhela manje thatha. Ngiyadlala lethala. Yona futhi thathe kahle, thathe kanje uyayithanda, ngithatha kahle ngiyakukhokhela manje. Yazi kodwa nami ngomiwe yazi i6 nyana nje. Hayi, ngabona hlangana naye. Mtamarishi thoma ngizocala impahla. I6